Umculi uThokozani Langa naye udabuka khona eHlalankosi wabuthwa kuyona le ndawo enomlando ocebile. Kusukela ke zaphuma izindaba zokukhothama kukaBayede baningi abaholi abaqavile emphakathini kanye nabantu nje abaqhamuke endaweni ezahlukene abafikile la esigodlweni kakhetha umthandayo ukuzodlulisa ke amazwi enduduzo endlunkulu. Kepha ke phakathi kwabanye ke abaholi abaqavile abakhona la asamukele umculi ungadingi ke nokho ukwethulwa umnumzane uThokozani wakwaLanga sothole asikubingelele sikwamukele endabeni bese siyabuza ukuthi njengeciko eningizimu Afrika umkhakha wezobuciko ulimelanga kanani. Yebo ngibonga ithuba Gcwabaza silimele kakhulu ngembube uhlanga lomhlabathi kodwa ke sithi esizweni ngokululeka kwabadala lisishonele ilanga sizizwa engathi asembethe engathi sihambaze engathi umncwadi kasufakile kodwa ke siyaqina ngoba igama lithi uyatshalwa omdala okutshalwa yonke kuyamila Gcwabaza bathi omdala uyebuza makhulunywa ngokwebuza akusinte ehambayo kepha into ebuyisale kusala okunye makhamba okunye ngithi ke isizwe sonke sikaZulu nendlunkulu yonke sithi dudu intombi zomhlanga imikhosi yonke ebiyenzeka ensizweni emabhungwini ngithi masiphoxekile ngithi imithe siyishela madoda kodwa asiqhubeke nenhlonipho akasifundise yona uBayede nokuzenzela kuningi akasifundise khona kuzokhumbuleka ukuthi kwathi amaciko ehambe landelana eduze sacela sahamba samaciko sababaningi sonke sawukhuleka ukuthi sicela asikhuzele ulaka nangempela wafike uBayede ungangezwe lakhe wasipha iziyalo ukuthi asiphile kanjani asihwebe senze njani waphindwa wasinxusela nakumdala wensuku nangempela kwanqamuka lokho kudlula kwabaculi abasebedlula inyanga nenyanga iviki neviki. Somnani ngaphambi basikudedele ungasisikela nje umucu omncanyana ukukhumbula phela uBayede. Akasho njalo kandaba